local municipality. Good day. Salbona. Yebo. Njani? Siyaphila. Ngikhuluma nabantu bese. Ubasipala yithi lo? Yebo sawona mfethu. Sorry, ukhuluma nomhloko. Yebo mhlongo. Mshuthi ngumuntu ongasebenzi. Yebo nje manje. Mshuthi becela ubasipala usize. Becela bakuthethe njenge TV kanje ukuze kwazi ukubuka ibhola le2010. Senga le TV. Yes. Ufuna inhloboni? Noma nje ekule kwazi ukuthi ubuke nomndeni wakho. Black and white. Ba ukuthi ubona ukuthi lapha nawe ungayibuka okunikeza yona. Ugesi nawo. Yebo khona. Ikhadi likhona njengamanje. Yebo likhona. Mase kuthenga le TV ngekubuka ukuthi angifake ikhadi futhi. Ngeke ngeze ngibuye baba. Uzobe ungasebenzi phela. Awutransfer kwabakhulu baba ngoba nje ukhuluma udoti icela ukutransfer kwabakhulu. Okay. Babe abakhulu. Okay. Hello Lijani. Sikhona. Sikhona ukhuluma nomhloko mfethu. Yes. Khona la edwethu. Right. Mshuthi kunenkinga futhi nesicelo esikhulu. Bengicela ubasiphala usize. Edwethu mfethu. Ngiyabuzwa baba. Mshuthi ngumuntu ongasebenzi siyatula. Ngokwesimo somnotho. Manje bengicela ukuthi ubasiphala uthele nje iTV yokuthi lapha kubuka igame le yebafana. Right. Mhlawumbe uqeda uthele iTV nje basomhlapha ufa uthele aerial ba ungakwazi la. Indaba ungabhala incwadi baba. Ukuthi incwadi yona mfethu yayisebenza kahle kakhulu ucingo likabikho manje ngoba ucingo likhona becala lapha akusebenzisa lo cingo sikwazi ukuxhumana ngokusemthethweni. Yabo ukhuluma nami mina angena nomuntu odecideayo lona. Manje pho ucingo libambelele. Ungena e-office lami ucingo. Phela ngithi bakunikeza bathe bazokunikeza umuntu omkhulu wena ubabinci okabe vele ziyakusiza. Ushuthi wena kahle ulwa nami kahle. Mina nami ngichazela ukuthi fanele wenze njani. Cha angithi ngithe mfethu athi ngibekele dacaca ngicela ubasiphala uthele iTV yakethe. Baba yebo ngoba ukhuluma over the phone. Yebo. Okay, mina ngidecide masiphala usebenza kanjalo ukuthi uzovele phone umuntu over the phone and then from there bese kwenziwe i-transaction. Kwenziwa kanjani lapha? Wenza ubhala incwadi must go through to MM. Here we ask khona we cancel. Mhlawumbe ukuthi basebhala incwadi lapho ngoba kunike kuzokubala yabo ngoba kuzobe nesikhathi sonke. Kanti ngocingo yabo kuye kube kuncane incwadi lapho kuphela ne-airtime manje athwa. Mina ngikwazi actually tshena over. Malanga mfowethu ngibangibhala le ncwadi ngibhala ngiqondise kubani. Municipal manager. Municipal manager. Ngimtshela iTV lapha nje nevuvuzela kanje. Yazi mfethu. Yebo baba ukuthi njengabantu abahlwephu becatha ubasiphala belusibhekele lethe yabo. Ngoba kukhuleke ke2010 ngapha nakapha sothi sikhuluma kade thina. Fanele lo ncwadi ke usho ukuthi ufuna enani. Ukuthi ngathi uyaxosha into enkinga. Angixoshi mina. Ukuthi akusibalile ngabasiphala mfethu. Indwethu sikhulele khona indwethu thina. Lapha usebenza khona ukhulela ngendwethu. Mina ukhulela khona indwethu athi uyaza but imali government so uma ugovernment lo wethu akithi kube khona into esho ukuthi supportwa yini lo nto leyo ngabe support bafana mfethu athi ngiyakutshela support bafana mfethu no ngithi supportwa yini expenditure lesifike akezwanga ke bot ukuthi expenditure esiyenzayo mfethu ukuthi ngathi awuzwa kahle ngicela iTV nje la ifurniture athi uyaza mfethu wena ukubalela indaba ze-furniture iTV akusive expenditure yona leyo furniture ke le expensive le ngithi mina ngifuna iTV kuphela ayide expensive athi uyageza phota ngiyakuzwa manje akazi ukuthi mhlawumbe ubasiphala sendwedwe yini inkinga lapho ukuthi uthengele mina iTV akithi ngiyakwazi ukuthi ndihambe nenze imicimbi emkhulu mfethu beka abathende la amhlophe iTV yodwa nje singayesokujoba singaba yinkinga awu kahle wena ukuthi ucathi lokho into zakini lezi yabazi abantu abanjengaba nobona into kamasipala yini inkinga yakho uzoba isinyama nje empilweni yami wesathane